Mawufuna ukucrosswa unetalente ongena la ku-music industry usebenzisane nabantu asebebadala kule game le bazocrossa uzwe ngempela ukuthi kuyacrosswana la. Le ndaba le ibuya kule ngane abathi uyiTumeleng Bokaba. Le ngane le yafaka iphimbo layo yenza i-chorus. Ikhala uMayibabu namhlanje ithi ayitholanga lutho yagcina ukuthola u-59 cent ngesikhathi yenza i-track noQuesta lapha kwi-Dakar 2. I-track kwathiwa iMayibabu. Le ngane ayicreditwanga. Abantu abacreditwa kuleyo ngoma abantu aba-featured kwaba uDJ Maphorisa, kwaba uDJ Bucks kanye no-OK Malumkhulu Khethi. Le ngane inkosi yami ku-2024 leyo track yenziwa 2016 namanje ayitholanga lutho. So ithe mayivela ku-social media uNotha wazikhulumela kuqala ngoba phela uNotha akalala ama-DJ khona wathi cha yena umuntu akahlangene naleyo nto ngoba umuntu owayecredit abantu uDJ Maphorisa. The makuvela lapha kuSowetheni wase kwabuya uMakwa esezokhala ethi wrong Notha, wena Notha uwe owawuhleli behind the scenes. uMakwa i-beatmaker wayenza ama-beats nabanye benza kodwa uNotha wayehleli ecredita abantu. So uye wenza ama-split sheet. So wabuya kuNotha wathi nina nobabili niyahlanya nina. Into okumele nenze kumele nihlangane nobabili nihambe nekaSamro nolungisa indaba yama-royalties wakhe. Kahle kahle uNotha nenzipho zakhe ezinde usho kanje.